umsamlanani mqeqeshi wensizo la bathi ubhusbhusugenqagezomatshishiqomane bathi mfane maamncanoda ngabadiday bethi mdalanticabamseabathinganhlazufunza baphseamlntob zimoaezithi muhle webhusbhutsu umuhle matshihiomane so mfowetha kusiyona yonke into oyoyifunda ekhaya yabona kusiyona yonke into yoyazi oyoyifunda kine ezinye izinto yozifunda ngendlela so ungizwa ngisho kanjena uyabona mangabe niza insizwa nihlungena leti mhlambe nizimele nje emgwaqweni all right lento ngeke kumanzana mathu bothi bekufundisekile nizinsizwa nje nizimele emgwaqweni eke ngiyakho okay nansi intomazane nansi intokazenhle iyaqhamuka izodlula la nginento uyabona so ave kubhlunguke esimeni kanjalo isi ntomazane mangabe sila ubona insizwa angazi noma uba insizwa ni ma ngabwenza into kanjalo um eh, ayancomo mhlaumbe omunye aw ah, kodwa ntoonkosazane waziwamuhleum eh, umzimba wakho eh, um omunye e kodwa leso sinqasakho omunye azeachwense um eh, just ukuthi efuna kuhlekwe igeng yakhe yabona efuna nje ukubukisa nje just ukuthi kuhlekwe yabona so wenzenjani wenze kuhi le ntombazane edlule ayenzenjani izinyeze izinyezemanje iyisolenanthi bidlulelani lani ukube bekhone enye indlela ebizovela ithathe noma isi yabuya ke mangathi kukhona enye indlela sengavela ihambe ngayo indaba indlela eniziphatha ngayo ma ngabe yinsizwa abona iy'nsizo zangampela ma yihlangee aziyenzi leyo nto ngobani into engafanele iyenziwe so mangabe ngabe nizi insizwa ney'ndawonye nansi ngane nyayibona iyaqhamuka si mhlambi akese mhlaumbe boowena se nansi ngani ngane iyaqhamuka izodlula la kuini itshetshela lezi y'nsizo nazo igenge yakho kuibafeth nansi intombi eh ubani uyifunayo oyifunayo njengoba usho kanjalo nila kufaneleuthi manikhuluma naye angabonwe lapho uthi nikhuluma nikhulumangayo kodwa nje kufanele nivumelane nila ukuthigoba eqhamuka loyaezodlula la ubani ozokhuma naye ubani nje ozothatha thuba lokuthi em eh, ekhulume e, e naye intombazane yabona nothi ukuthi ememeze um e, kuzo wonke umuntu uma esiyidlula lani ancoma umzimba aya ancoma buhle baya echa umuntu ozoya kuyona ngesizotha ibingelele nje bese ekhuluma naye engani yabona so kufanele nivumelane ney'ndawonye ukuthi hayi bafokethu njengoba nansi intombe iqhamuke eh ubani oziyakuyona hay nisha ukuthi awusibani bani noma usibani bani inini aphele nazana nayo ukuthi ubani obulawe indlala la kunina isimo sakhe niyasazi akekho umuntu odlula nina ekwaza neni kwenu yabonwa so inini enazana nayo ukuthi hay usibani bani ngiyambedela yabonwa ngeke phela mfowethu uthi wena unentombi embembeli phenda futhi ukubuye ufuna ukuthatha lengayo cha ugovu afuneyi so lo bulawendlala endlazi usizilakhe intedelen kubo uyena sekuzobakena ukuthi hhayi uyachazeka yini noma ca goaphela omunye umuntu uyathanda ilenda omunye uathanda idudla omunye uathanda lobol omunye athand abantu bahlukene banama-preferences amaningi ofuthi ngeke semgxekeke umuntu kanjalo kodwa nje maniziinsizwa nje ezifundisekile aniyimemeezingane niyavumelana utokebafuthi ubauzoyingena ndithamsila uyaxhumake lohawaibingelele kahle ebehamba nayo aqhubeke bekhulume kahle yabo singabe sisezwa thina nakhona ekuhambeni kwayo ekuhambeni kwabo noma ekuhambeni kwayo nengane kufanele angabi namsebenzi nepala yabo ukuthi loo ngane mhlaumbe izomchitha noma mhlaumbe nihamba ngeke aze ayithole noma kuzobheda vele bazobe bobobabili behambisana nayo ukuthi mphendule kanjani yamdeleleka thini thina sisele la ngeke size sizesize size, size, size lutho yabona so bese sitshela oyena naye mhlawumbe isitori sengashitsha me mephoxekile eqhambele amanga noma amaimpoxe lafika nje uthi hayi bedile yabona kodwa nje intsizwe ifundisekile izenze njalo zimeme izingane nanana ente kufanele you understand uma ngabo insizwe yaboya ipani kufanele kube isikwa sakho semihla ngemihla ipani mangabo insizwa kiyona kufanele ungalisabe yabona kufanele ungalisabe kufanele liqhume maliqhuma ngoba indaba zalutho nakhona ungaphinisela ukuthi ahha wena unjenu njenu njenu iphendule kabi ngani yabonwa so kufanele kube into ejwayele ukhoceka kube into ejwayele emfutho ungayisabi yabonwa ngoba ngeke kudle mangabe uyinsizwa esabe ukhoceka uzobula wendlala zothi zidle ezinye insizwa akekho umuntu ongalithola ipani usho ukuthi upresident wakuphi uzama ukwengena kuthi waka kusho ningabe upresident noma umnculo othize eh akekho umuntu emhlabeni othanda

kodwa ozayo uzokubona lokho so next time nje fowethu le nto yokuthi umemeze ingane aw wududla kwashoakwacima um e, waziwamuhle um e, hawu kodwa leso sinqa musofuna mm -mm, ukubuka igenge yakho wena yabo leyo ngani nje ngoba imemeza nje ma ngathiwa lapha iza kuwena kwena qobutini wangimemeza unenkinga yini uyophenduka inhlekisa kwigenge yakho ngoba vele bekubuke belalela ukuthi uzophendula utheni yabo banenkinga so ungabeomemeza sondela kuyena ukhulumise kwenzizwe ukhombise ukuthi so, uyazithemba and ungabi namsebenzi ukuthi hhayi izohamba kahle noma kuzobheda kodwa weninto ebalulekile ukutenzinjani into manabu, ifuna, ma ngabe uyifuni uyayenza ma uzothihayi fuangiyasabuthiuzongiphoxa ngizoshwabanazbainga so ngiyathembea ngizo-keemfowethu nawe ike nge yakho umawukuthi uyawenza lo mkhuba uzozama ukuthi u-yeas yi, kwawena uqoba umauthi lend ube uyenza ungayiboni ukuthi ibheda kanjani ngiyathemba ukuthi gakuzagqubeka naye uzaqhubeka kweziphathe kahle shabhuke mfoketu